everyone, welcome back to Sunday Option. Thank you so much guys for tuning in. Well guys, I'm back again. Them are supposed to listen to talking about Umkhokha ke guys. Khuluma ngezinto ezokwenzeka kumkhokha kule nyanga kaNovember ke ezoqala. Indaba ezibhlungu ke kodwa ezimnandi ukuthi ukukhulekani ubuyile ekhaya, ezibhlungu ukuthi ubuye eseyisidumbu. Mzansi ke guys is patiently waiting for umthembu ukuthi ke adile noNdlovu. Kunini guys uNdlovu ehlupha kodwa yena azange azalithole uswazi ke lukaMthembu. uNdlovu guys uzimisele ngokuba umkhululi, akasenandaba Nomkhosi. Ibandla lakhe lithola indathane ke yomnikelo compared to ibandla ke lika Siphamandla. uNomkhosi uzoba senkingeni, angase namuntu azobalekela kuye. She'll go back to kwaMthembu but uManzimande angeke aze amemukele uNomkhosi, uthi ke akamfuni nala hambe khona ngoba ke uyizathu ingane yakhe ke ingasekho emhlabeni, noma ke naye unesandla ekutheni ke ukhulekani agcine ke esethatha ke indlela errong ehlangene ke noNdlovu. Amacala akhe wona ke uNomkhosi uzowakhokhela. Ngapha ke amakhosikazi kaNdlovu guys asaba ulaka lukaMthembu, indoda yawo ke ezicelela lona, bazomncenga ukuthi ayeke yonke lento ayenzayo nokufuna ukuzenza ke umkhululu wamaJudiya. Kodwa ke uNdlovu uzophikelela phela, seyibonile ke nemali yomnikelo, so nje uzophikelela. Asazi noma gazi yoshona naye abashiba abafelokazi uma kuyokwenzekalana, kodwa nje shemba bazomncenga bamcela ukuthi hayibo ungalinge. Uma ngabe uNdlovu noma ke uma ngabe umthembi kwazi ukubulala amadodana akhe, wena ke ubuyini? Guys uNomkhosi ke bathi ke uzogcina ishiya kumaJudiya aphendukele kube nomKristu abuyele kubabo wakhe. Kasazi noma guys yosizakalani kule nkinga ke abhekene ke nayo. That brings us to the end of this video. Do leave your comment below and share your opinion. Bye.